Action. Sanibonani mafele emntwini amahle. Ufele emntwini lo okhulumayo. Waziwa ngokaMthokozisi wakwaGumede. Bafowethu la ngizokhuluma ngale mbiza le. Mhlawumbe abaningi bazoyibuza ukuthi yona intsha ecishe ifane nejuice leya la ekhaya ejwayelekile. Igama lawo masheshisa. Umasheshisa usetshenziswa kakhulu abantu abanenkinga yemizwa. Ngabe umuntu wesilisa ngaba umuntu wesifazane. Mawunenkinga nje yemizwa, imizwa yakho ithatha kude. Yilo osebenza ukuvusa imizwa. Ipipi uyalivusa, inkomo umuntu wesifazane iyasebenza, ubhontshisi uyanyakaza. Umsebenzi wakhe lo ukuthi livuke lime makuyipipi, makumuntu wesifazane inkomo isebenze, iphampe imfune umuntu wesilisa. Lo ke bafowethu akaphuzwa lo uyathathwa. Mawumchathile lo umbamba 2 hours, umbambile ehleli nje esiswini kuwe ebese uyamdedela. Uma umuntu wesilisa uzolinda ipipi lakho lize lithi qo lishaya isithi. Maze lishaya isithi usuyamdedela, umdedeli ipipi lingakanyakazi. Umsebenzi wakhe lo. Uma umuntu wesifazane uzozuzizwe sohalela umuntu wesilisa noma sengathi ungabhala u4 ithweke la uhamba khona uyomdedela khona etoilet. Lo lenza ipipi liqine njengocarrot, liqine likwazi ukuphakama lishaya inkaba qo lishaya inkaba. Umsebenzi wakho ukwenza lokho, uyamlinda aze adonse inyawo, adonse wonke amamasela asemzimbeni, kube yikhani ke umdedele etoilet. Awubesane nje uthi uqeda kuthatha ku-toilet uthatha. Umsebenzi wakhe ke lo asheshisa kumsebenzi wakhe wokuvusa imizwa, ngaba wesilisa ngaba umuntu wesifazane. Okwe-price, i-price yakho uba u550 hamba yedwa ngoba wenza izinto eziningi emzimbeni. Lo uyakwazi ukushisa umhluma ama-piles. Lo uyakwazi umeqa ukushisa same time. So umeqa lokuba seyinyaweni, lo iqole ebantwini abashayelayo, ngama-truck, ngamatekisi, ngabantu abama isikhathi eside emsebenzini, uyakwazi lo iqole ukuyisevisa same time. So uyashesha ke umasheshisa okuyigama lakhe lo. Sibe nalo bathi underrated. Lo uzifo zonke lo wala ekhaya odliwayo, ikakhulukazi kulabantu abanezifo eziningi ezingalapheki kalula. So lo yedwa uyakwazi ukuthi umsebenzise nje, uyakwazi ukuthi akulekelele ekuthaneni izifo zikwazi ukuthi zilapheke kalula, ngoba uyo ovulela imithi yaleso sifo ukuthi kayisheshe ukuthi laphe, uyo lawulayo ukuthi wena kahle kahle la kunokufa khona la kuthuma ke uyolapha la. So lo uzifo zonke lo ohlukile kulabo zifo zonke abaphuzwayo, lo akaphuzi, uyadliwa lo, ehliswe ngamanzi, ulungele umuntu ngayisilisa ngasifazane. Nanoma ngabe isiphi isifo naso siyake siphushe yena phambili, elekelelwa ijuice, ngoba ijuice ke umabhoshisa uyohlezi yena ekhona akasali. Ijuice la ekhaya akibizwa ngomabhoshisa noma umabhosha. Umsebenzi wayo ke lo umasheshisa lo okuyimbiza yokuthatha, ayifani nalezi ezinye izicathayo, nayo ibhekele endleleni yayo. Uzifo zonke lo akafani nalobo abonye uzifo zonke, nayo ibhekele eceleni. Siyabonga kakhulu, ushemba kabe nani, niqhubeke nisithembe, manenze iqiniso nathi sizolenza iqiniso. Siyabonga.